Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel for New Year. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for loving and support. I appreciate you. Wait guys, iqiniso ukuthi ngiphuma emzileni ngiyagijima. Hawe ma. Wait guys, ngiphuma emzileni kahle nje. Kamaskandi kufanele ngivalelise namhlanje ngoba guys mina ngiyindaba lezi amaskandi niyayona ibudget yami yangoJanuary. Why? Mina lana ngikhuluma ngama TV shows. Le amaskandi nje bengifuna ukuthi ngibe nendlela eright yokupromote wona lo music. Futhi ngizonitshela ke ukuthi why bengikhulume ngomsandeni, why ngitomule umsandeni, because maningi maskandi artist bengifuna nje ukuthi ngimsebenzise abe inspiration, abe motivation yabanye ngendlela ehlukahlukene. Kodwa ke ake sisho le engisuse emzileni guys, ngicela ukunitshela kumzila bengithi ngiyavalelisa kubelungu. Sengithi nje ngithathe izikhwama zami amasuitcase ami ngiyahamba phela emzileni. Angisi ngitshela ukuthi emzileni bengihlele ukuthi ngifuna ukubona umthandeni eyedwa ehlala ku number 1 ezeshaya imillion, because kuthe makuphuma iguthi kwathiwa akakwazi ukuba yedwa athole over 1 million, asikhiphe ingoma zakhe eyedwa ezine-1 million. Ngathi-ke yazi kuzoba nesidingo ukuthi silande ingoma ezindala, asilinde i-album siyibuke ukuthi i-album iyiphi ekhethwa abantu esiyikhetha sonke sithi yile. Bavele bathina abantu base-South Africa sigade umzila sonke. Ngempela kwabanjalo, aphelele ama-aphula ko-Woolies, aphelele ko-Shoprite, aphelele ko-Pick n Pay, yonke indawo. Kodwa manje indaba isekho ne-aphula. Niyobe anilenzanga iqiniso uma iguthi ingahlukanisanga unyaka. Ngilana emzileni iguthi isihleli ku number 1 ino 6 days i-music video. Uma le ngoma ingahlukanisanga unyaka, angeke ngiphinde nami nginikhulumise, ngeke ngiphinde futhi nami ngidlale nani. Nizothi nithuleleni lapho ningavoti. Ngithi mina abangani bakho balande, ngoba mina angisho into yokuthi manje breaker ibank lakho, ibudget lakho, uvote ngo-20,000, uvote ngo-5,000. Umthandeni simenzele iqiniso kodwa siphoqa. Ithini into osondelana nabo, ngisho sebenza nabo, vele ubatshele nje ukuthi hayi lento le imnandi, umdlalo onjena, SMS kanje, mase beya SMS ingoma C. Ngibuye ngiyikhohlwe leya SMS number or SMS line yakho Ukhozi FM. Kodwa into engizonitshela yona, iguthi angithi izolo iguthi music video beyiwu number 2, umzila number 1. Namhlanje kusisigade umzila bathabelungu njengoba 2 weeks usugcwele fix, seningahlala ku number 2. Ngithi hayi nami ngiya-understand ngoba phela vele fanele usuke ku number 1 uthi number 2. Emva kwalapho-ke lo mase singahlehla-ke hayi uqophekile umlando. Ngabatshela-ke mina belungu ngathi njalo ngoba ade ngihleli nani lapho ngifuna ukubona ukuthi nenze iqiniso yini. Njengamanje-ke angisazi-ke ngenze njani ama-suitcase ami ngoba phela ngithi ngiyahamba bathi abelungu nalo iguthi nalo-ke selihleli ku number 1. Nina labelungu banjani guys? Labelungu labo alakafiki futhi iguthi ku-1,000,000 views, liku-600,000 nento. Kodwa manje bathi abelungu nina nenza kahle. Hayibo, umthandeni waze wasihlekisa nabelungu. Mina ngiyaqala nje ukuthi abelungu ngihleke nabo ngempela, ngihleke ukuthi ngoba abelungu baya-pretenda. Nami-ke nje ngivele ngipretende into enabelungu, ngisho ngesihlanganiswe ibhizinisi. Kodwa kuleli bhizinisi ngoba abelungu benza iqiniso, sihleke kwangampela. Manje guys ngenze njani? Hayi ngeke guys, ngicela nisale kumaskandi kodwa nisale nokubhiyoza, nisale nibe happy, nixabane nibuye nganeno, nixabane phela nibuye nibe nayo into ukuthi hayi safika naka grade 7 esikoleni, ningabe senithukana kabi. Bakhona ngempela abantu abathukanayo yabo, kodwa lokhu kuthukana okulula okungalumeli. Ningathukani,
Mina ngifuna nokuthi nize niyodlala umachwensana la ku-channel yami namagama alumayo because angiyazi leyo nto. Nenhlamba angiyazi. Hawe ma, abelungu benzani? Njalo uma ngisho abelungu ngisho YouTube guys. Abanye bazokuthi kanti le ntombazane ekhuluma imbudane yini? Ngisho le system. IGucci selu number 1. Hawu izolo khona ubhuti ongisukelile wathi wena awusubscribe ngani? Hawu bakithi. Yazi wekaze ngifuna ukuxoxa ngendaba yokusubscribe kodwa ngangixoxela kwenye ivideo. Yazi umbuzo walo bhuti ngizowuphendula kodwa manje uzosuke on injabulo yami ngoba lento yokusubscribe ifuna ngathi ngizosuke ngizwakale ngathi ngiyapreach kanti la ngizobhiyoza. IGucci music video #trending number 1. Mina ngenze njani ngempela? Hey, angisazi kule siphithiphithi engisenzelwe umthandeni nalento yakhe yamaskandi ngoba nje kumaskandi ngabuyiswa yiGucci. Kwangiphoqa manje ukuphela injabulo yeGucci leli kade lifika. Hayi, ake ngenza ama-corrections. Khona othi hayibo phela noNomcebo benomthandeni bashaye u2 million sekhambe isikhathi. Bengicela ukuthi ngidefende lapho mangabe ukuthi ngiyadefenda ungijustify lokho. Webhuti wami sisuke saba nesiphithiphithi kwiGucci sasuke sathi nje le ngoba le i-song of the year siqala nje ukizwa. Sathi lena ihlukanisa unyaka. Sezwe ngathi sekuhlukanise kunyaka, sezwe ngathi sesikuDisemba. Kanti nosisi Nomcebo lapha nomthandeni kwishophisi eJezini basho kahle, basho kamnandi kanjani. Ikhona nenye ingoma wegazi yamthandeni nomnqobi yazo. Bangena kahle kanjani futhi. Yabo nje lento yakhe angazi mina ukuthi mina sengifisa nokuthi unyaka akakhiphe zibe u5 ke lezi yabo ezethu. Mase kuthi iba khona ialbum lene yakhe. Kodwa phela kwialbum siyawufuna naloshuni weGucci neParis. Nale yangoma futhi anayo nomnqobi yazo, nale futhi anayo ishophisi eJezini noNomcebo. Siyayifuna la kwialbum ngoba nami bengithi hayibo iGucci isaleleni kwialbum. Manje ke ezinye izinto ngeke ngize ngizazi njengolwazi le-artist. Kodwa ke sengitshela ngoba iGucci sesilalela sathi song of the year. Ya nawe yazi injabulo nje uvela ube high. Sahlala kakhulu ke lana silobu sitshela abantu bonke ukuthi hayibo nayi song of the year. Nayi song of the year. Befika abanye bezosimemeza bethi hayibo usisi Nomcebo njalo usho kahle lapha yana ukuthi kanti ufuna ngenze kanjani kwishophisi eJezini. Kazi nayibo siyamuzwa usisi Nomcebo nje siyamazi usisi Nomcebo sehamba amazwe kodwa nayi song of the year. Leya enosisi Nomcebo ilo yokuphola nje emotweni nesithanda sakho noma kamagama akhona athi nje usuyishophisi eJezini nizibe leyo kodwa nizomoya i-vibe yokuphola. Yabo, yingakho ke ishophisi eJezini isuke yalandela emuva kanti iGucci yona ihlukanisa unyaka. Kahle kahle kade singasafika ku2025 ukuthi nje ngomhla ka31 sesiyoshaya isixeviso. Sisuke sahlukanisa unyaka kakhulu ngeGucci kwaba nje umbhiyozo omningi. Abanye bathi nayi inyama sibrayeni, abanye bathi hayibo ubakisi yabo nawe uyabona nje leso siphithiphithi. Ngoba ngithe mina hayibo masezwe iGucci bazizani usingakavali nokuvala nakho siphazamiseka. Sahlukanisa unyaka eli kanje lokho. Manje ishophisi eJezini sabuye sathi siyeza yabo besilobo silunguza sibuye size ngapha. Njengoba namanje sekufike imusic video. Music video ino 6 days. Trending number 1. 600,000 views and niyayibona lento sihamba kanjani. Shothi nje usuku nosuku lobu kuthiwa thasi 100,000 views to it has 100,000 views and isystem ke yabelungu ithi la cha lo thasi lo oweqiniso. Bayabona ukuthi asijahe indawo asikhompisi namuntu siyenza kahle nje lento ikhuphuke beyibukake ngoba ngime nawo abelungu. Nami sengibuka nabo njalo abelungu la. Ngithi hayibo kanti mina anishona bayachaza ke bona ke abanalo ke ihaba njengamabelungu bayasho ukuthi a day lana kufika abantu abangaka
befike bejabule. Ngithi mina niyabona-ke ngoba unilandela abantu abaningi bezojabula la kwi-platform yenu, ngicela niyigcwalise imali yakhe ngisho kubelungu ngoba ngihleli nabo. Hawe ma ngaze ngadideka guys. Mina bese ngifuna ukushiya indaba zamaskandi nona ibudget yami yaJanuary because mina into engikhokhela kule platform ama-TV shows. Ngiyamuzwa nje ubhuti sengizela ngomqondo ukuthi mhlambe ngifuna i-trend ngomthandeni umaskandi bengiwupromoter because ngiyawuthanda umyezo kakhona okangempela ngiyawuthanda umaskandi unaleya nto nje leya evuselela ubumina yabona leya nto leya engayazi ukuthi ngizoyichaza ngathini uyabona. Manje ngithi mangithi kumaskandi ngithole lawo mandla lawo, ngithi mangithi kumaskandi yabo ngiyithole nje leyo nto le ngisuke ngiyifuna ku-music. Kodwa into enginika imali ngale platform ukukhuluma ngama-TV shows nenyakanyaka yakhona ne-content ye-TV nama-storylines aku-TV. Mase kabelungu bethi hayi cha uyayikhuluma-ke inganekwane benginika imali. So ingakudidi-ke leyo because ungenza naleyo mentality ukuthi awu because konje thini le title yabo King of Maskandi usuvele nje wasukela ukukhuluma ngo-King of Maskandi ngo-December. No, ngakwenza na-last year ngaphoxwa inhlamba, ngavele nje ngaphoxwa ukuthi abantu abangithukayo bengalindeli ukuthi bengithuke because ngicabanga ukuthi njengoba silana kulezi zinto zokuxhumana ngathini ngicabanga mhlawumbe si-age group efanayo or nento mhlawumbe yenza ukuthi sihlangane kwi-video into esilandela sonke mhlawumbe sizoba ne-understanding ekusifana. So mase sithukana nje sikhuluma nge-song of the year ngibona ngathi sesikhuluma ilanguage engafani. Ngaxoshwa yilokho ngathi this time because manje awukho umehluko otheni. Last year nganqena nje ukuthi ngidilise ama-comment amaningi because kwakungaleyo ndlela and ngiya-understand futhi ukuthi why kwakungaleya ndlela ingoba vele last year kwi-song of the year babekhona bobabili, so nabanye babona ukuthi mhlambe ikhona into engiyigxobayo kanti no angiyigxobi, ngibeka nje njengokuthi i-song of the year le radio station isayibona as a song of the year or isiyibona njengento yekwenza imali for bona because ekugcineni kwakho konke iy'namba ey'ningi zalama-SMS mase bewashintsha benza imali zithathwa imali eningi iya kuKhozi FM. Manje umbuzo wami wawulapho mase kuthi-ke into yaziyo vele nawe ukuthi hayi awuyenzi kahle, yikho yayik-offenda leya nkulumo because ukube ubewuyibuka ngeqiniso wawuzoyibona ukuthi ekugcineni uKhozi FM luhamba nemali eningi. Mase kuthi owinile uphoketha malini ekugcineni bengasampromote futhi ngoba ekumpromotheni bazokwenza kanjani ukuthi bethi yabo manje ukugada umzilo asithunywanga silalela ingoma sasile ngoma ithini uyabona asizange sisukele ngoba yabo lento injani guys ish bengibuyisa ukugada umzila njalo nalo million views esingakafiki kodwa sesihleli number 1 lapho izolo bengisho ukuthi le music video le ngoba isuke kumnumber 5 yaku number 3 iya ku number 1. Uyangicorrecta nje udade uthi hayi siku number 2 ngithi angifuni ukweqa ngifuna ukusho ukuthi sesiku number 2 after number 2 number 1 sikhona-ke namhlanje namhlanje ngiyathutha emzileni ngoba phela kumele ngiwenze umsebenzi wami lo engiziphe wona la ku-YouTube wokukhuluma ngama-TV shows. I-part-time job yami le guys. Le nto yengoma uma befikile u-DJ Tira basinayo ingoma isithathwa yithi eshoyo ukuthi cha saze sadansa we-DJ Tira ngisho engadansa azaquleke estage uma engadansi ngeke sidansi injalo into yengoma. Uma nje omaphorisa sebeyenzile ingoma yabo angisiphelele ngoba yamaphorisa uzoyazi word for word ayicule njengoba injalo azayiqeda, kodwa umaphorisa seyiculile wanquzisa ikhanda wenzani sina sizosho ukuthi hayi bo engathi lena awuliphinde usenzele yona ngenye indlela ukuze nathi sidansise ngoba injalo. Ngeke ngwabone namanye ama-artists yazi guys, upcoming artists yabo bakhona ngempela oshoyo ukuthi hawu ukucula uyakuthanda kodwa hayi ukuthi uzosiculela sonke. Ubone ukuthi uyabo kube khona mhlawumbe ukuthi omunye usafundayo kusafika uthola ukuthi ubizwe radio station ubone interview yakhe mase kudlalwa ingoma
ayijabulele kakhulu lento. Mina ize ngiphathe kabi ngithi hayibo, ingoma le mayiyilento le eyiyona fanele ibone kulabasakazi ahleli nabo, ngoba phela nabo bazoyizwa. Ubone ukuthi abasakazi basafuna ukubamba ukuthi amagama athini. Kusuke kungahambanga kahle makunjalo, makuba ukuthi phela i-artist ibhiyoza ukudlula uFix SA. Kanti manje mase kufika iGucci lithi iGucci isibonono sami, yabona, lesi ngishele insizwa yomZulu, siyeza la sinesishosho sithi hayibo, ithini into yaMthandeni, sho usho ukuthi unyaka nonyaka yena uzosimisa ngenyawo, ngoba vele kunjalo. Abanye-ke bengakuthatha njengehaba, nabanye kube yinto ebacasulayo ngoba sebedinwe ukuthi bayawazi umsebenzi weParis, sebebona ukuthi bayaphindeka. Ngoba last time mina ngiyazi ukuthi ngisho ngabe kuthiwa wavota ngo-20,000 kodwa ubonile umehluko weParis nenye ingoma. Ngisho ngabe kuthiwa wavota ngo-9,000 ubonile umehluko weParis nenye ingoma osekhona namanje. iParis siku-2024 eya-2023 ayi-expayile. Abantu futhi abenza leyo nto ngoba kube ithi iParis idlalwa abantu bethi ayisikhathele ngabe siyekiwe. Manje iParis iqala beqale phansi abantu bememeze engathi abayazi le ngoma bayiqala. Ngazi ukuthi labantu nje nabo bathengiwe ngoba iParis bayijabulela kakhulu manje engasazi ukuthi yini inkinga yenu. Nami sengithi ayi, ngiyabona kodwa zengiphazanyiswe izinto ey'ningi ngisekhona la nabelungu emzileni. Bathi abelungu manje 600,000 views, okusho ukuthi unumber 1 sesihleli kuwo size sifike kwi-1,000,000. Hawu, ingabe kodwa isaqeda 2 weeks, mayiqeda 2 weeks bephinde futhi bevelelwe yimi. Hawu, baba yini guys.